Ibingelele enhla nasezansi neningizimu Afrika. Ngibingelelwa umthandeni wakaManqele igcwa Melisha umshovengane wabanenkani. Ngithanda unethulela ngalesikhathi unethulela indumezulu enkulu yomcimbi ozoba khona lapha ngomhla ka-30 kulona leli viki ngomgqibelo lapha na eGoli eGP Park. Lapha uzobe khona kuzobona khona imoto yami le edumile uMacekeceke. Bese kuba nakhona nabaculi abanye abazoba khona nje abasendimeni abasafikayo nabadala abazobe benandisa kushawa ingoma kube mnandi kube nje yaya. Inhloso ke bafowethu yokuthi ugcina kube nalowa mcimbi wokuthi kubona uMacekeceke ngoba lelo ngithola ikhana eziningi kubantu kuyakhulaza kubalandeli bomculo bethi Cokama ayikho into ongasenzela yona noma siyafisa Cokama ukuthi kube khona into osenzela yona ngaso sonke isikhathi noma siyafisa ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlale sikubona phambi kwamehlo ethu noma singasabonanga wena masibone nje okuthile kwakho lokho kuyosiduduza emoyeni. So Cokama siyafisa ukuthi ngomhla ka-30 ngoba sizoba sibhorekile singayanga ndawo siyafisa ukuthi kube khona something ezosenza nathi sithokoze. Ngabe sengithi hayi bafowethu imbono yeni ithini qhamukile ke imbono yabamningi bafethu abanye bavela nokuthi cha Cokama sicabanga ukuthi ngendlela osomkhulu ngakhona emsebenzini wakho nezitha zakhe sezinkulu ngakhona seziningi ngakhona kodwa futhi uzehlula kunjalo. So sicabanga ukuthi simele ubuqhawe bakho ngomhla ka-30 sibambe imashi umhlaba wonke sithi amalungelo enkosi. Ngivimbileke lezo nhlelo ngathi no mina angigunyazi lokho ngoba uma kunemashi bafowethu niyazi ukuthi kuyenzeka kungagcina sengena negigila mkhuba ungasebona abalandeli kuphela gcine sekushawa izitolo zabantu kulinyazwa izitolo zabantu kwenziwa izinto eziningi ezodala imese ingamacala engagcina zibeka ibrand yami engcopheni kube ngathi umthandeni umuntu odlame kanti cha mina ngena umuntu odlame. Mina ngizwana ukuthi abantu bejabula ngaso sonke isikhathi behle uhlale kumnandi befudumele bekuthokozela ukuba khona kwigcwama endimeni. So ngabe sengithi no into engicabanga ukuthi izobajabulisa abantu ukuthi ngikhiphe imoto yami lapha uMacekeceke noma mina ngizobe ngibhizi izinto ezithile ngikhiphe uMacekeceke lapha ngomhla ka-30 eGoli eGP Park. uMacekeceke uzobe ezokuthiwa zinkumbi zabalandeli cishe iGoli lonke lizophuma lonke liyophelela khona lapha eGoli emcimbini kaMacekeceke. Shuthi ngamanye amazwi uMacekeceke uzobe kugcwalwa ngaye ngalelo langa umhla ka-30. So bafowethu ngithi ngokuqinisekisa ukuthi ukhona umcimbi ozoba khona eGP Park lapha abantu abazobe khona bezobona uMacekeceke bephinde beyijabulise beyithokozise ngomculo wabaculi abahlukahlukene abazobe bekhona. Zikhona insizwa ezinye izafika endimeni ezisavelayo ezinye sezindala ezizimkantshubomvu enamathalente amahle kakhulu. Kuzobe kushawa ingoma kumnandi kunjiyayazi kushintshana insizwe stage noMacekeceke eqhamuka isikhathi zoqhamuka ngazo uzobe kegadwe kakhulu ngoba imoto ebalekile leyana imoto ehamba inkosi uMaskandi cishe mhlawumbe ama-bodyguard azobe emgadila u-26 kodwa ozobe ngamgadela ngakhona ukuthi abantu bengakwazi ukumthinta. Inhloso ukuthi leya moto eniyithinta ngoba sekukhulunywa izinto eziningi kakhulu ngaleya moto. Abanye bathi ile moto ayiyandiza ayihambi phansi iyandiza. Abanye bathi le moto iyayitshela ivala amawindi ikhuphula amawindi mayibona abantu bashinda iningi ezihlukahlukene. Abanye bathi mhlophe abanye bathi hayi iyukuthi abanye bathi iyukuthi nobani beka umbono wakhe. Kodwa ngomhla ka-30 eGP wonke umuntu uzokwazi ukuthi ayibona ayidelisa kodwa ngendlela ene-order ngoba izobe igadiwe. Imoto yami Macekeceke yodwa izobe ilapha eGP kuzobe kugcwele kakhulu.
Bafowethu ke mhlambe ephuzweni lokuthi ke igcokama mina ngizobe ngikhona yini ngeke ngikwazi ukuphawula lapho ngoba angikho sure ukuthi ngizobe ngikhona ngoba le yanto ezobe lapha izobe ngomacekeceke. So bafowethu kungenzeka uthola ukuthi ngempela uma sekufika mina ngigcine kuvalwa izitolo kuphazamiseka ukusebenza eGoli ngoba bayazi abantu ukuthi maqhamuka mina kuyakuduma izulu ngoba kuhloma izulu libe mnyama. Akubi kuhle kuleyo ndawo, kuba kuhle kodwa ngenye indlela ngoba indlela abantu abangithanda ngayo kwesinye isikhathi ngifikisele nginyembezi uma ngibuka ngoba ngiyangibuka izitho enginazo bese ngibuka ukuthi abantu kungani bengathande kangaka mina ngifanele yini ukuthandwa ngoba ziningi kakhulu izinto ezikhulunywa ngami mina bafowethu izitha zami noma usathane zami ukunginyunda kubantu ukuthi abantu bengibheke njengomunye umuntu engingeyena. Ngikhuluma nje ngenza umcimbi ngonyaka odlule kunamavukana ayezikhipha izitatimende ezithi awayi kulowo mcimbi. Akekho umuntu wakhuluma noma waxeka lezo zenze njalo kwaba nje le into enhle uyabona. Ngangempela futhi umcimbi wenzeka ngempumelelo ngayigcwalisa inkundla ngawuqopha umlando. Kodwa namhlanje khulunywa kakhulu sungazi ukuthi manje mina khona lapho engithe khona ngiyagujwa ngiyasukela kwenziwa yonke into kumina. Bafowethu nami njalo ngingane yomfazi kodwa angidabukisi. Ngiyakumela ukuba insizwa ngimentabeni njengoba ngibile namanje. Cela ukuthi ke ngomhla 30 ngiphele lonke abafowethu eGB Park sibe siyokotha nje imoto yenkosi umacekeceke. Ngiyazi mina ukuthi lolu phawu luzobe luchaza ukuthini. Bafowethu ngiyazi ukuthi futhi nizophuma ngomunye umbini. Mhlambe ngenzeka ngibe khona mhlambe ngenzeka ngabikho kodwa eGB Park ziyoba zenzeka ngomhla ka-30 March. Bafowethu ngiyangithanda kakhulu ngithandwa yini mina ngicela ukuthi nimele njalo iqiniso bafowethu noma ngabe kukhulunywa ini ngami kodwa nikwazi ukuma esayidini lami bafowethu nikholelwe kumina njengoba nisakholelwa kumina. Abalandeli bami banda usuku nosuku bajoyina usuku nosuku ngoba ngempela kuyiqiniso ukuthi into eyakhiwe ngaphansi kwesisekelo samanga iyashesha ukuphela kodwa into eyakhiwe ngaphansi kwesisekelo seqiniso ayipheli. Ingakho ke mina bafowethu ngikhula nje usuku nosuku. Ungabheki induku ezingishayayo ubheka ukuthi mina ngikuphi lezinga lempilo noma ngibheke iphi impilo. So bafowethu ngiyanithanda kakhulu ngiyafisela inhlanhla engathi bafowethu ngahlane nijabule endimeni kaMaskandi ngoba ngisazoba khona mina ngisazophila futhi iminyaka eminingi kakhulu esazoba khona ngisazoba nani nginijabulisa ngayo yonke indlela ngoba ngiyakholelwa ekuthenini abantu noma abathandi bomculo kaMaskandi kumele beyiqhenye ngoMaskandi uma kusekhona igcokama nabanye ozakwethu bonke abakhona ngoba noma singefani ngoba kukhona abanye isikade sebewuphendule bawenza waba isijini. So mina bafowethu angikho kulo Maskandi wesijini kulo Maskandi oyi-Ultraman i-Ultraman. So uMaskandi ukuthi uMaskandi akagqoke kahle, uMaskandi akacule kahle, uMaskandi bengabhimbi ngoba uma ukwangena estudio wawubhimba usehlisela amaphoyinti kuMaskandi ababhimba uMaskandi. Wonke uMaskandi uma ungena estudio useyazi manje ukuthi ngizobhimba kanjani ngoba kunabantu abacula kahle njengomthandeni njengogcukamelisho ngisho umculo omusha lawa cula babizwa ngamavukana. Mayifika umculo uyazi ukuthi khona ogcokama lapha ngizothi mangibhimba ngithi ngibhimbela bani ngoba ngibona abantu abathandwa abanabalandeli lapha. Ngizothi mangiba yidika ngithi ngizothandwa ubani ngoba igcokama yena mculi oyi-role model yoMaskandi noma uthandwa ngabalandeli bomculo. So bafowethu umculo ushintshile kakhulu aba yi-Ultraman. Lokho esijinga ngene kukhona bafowethu isijingi bafowethu cha ngiyiqhelanisa naso asidibane ngomgqibelo iGoli lonke sigcwale lithi nje eGB Park. Isiqubula sakhona sithi sigcwala ngomacekeceke thina sigcwala ngomacekeceke